Awu hey, wegatsheni ngane awungitshele. Indaba njalo nje wena hlezi ugqokene nevest. Kanti wachatha ngalo yini kodwa? Wemfeka, awuhlanganisi lutho namavest, uyazwa? Nayi into engikubizele yona. Khona mase sidakiwe sizokhumbuza abantu besifazane la ukuthi bayimbongolo. Oh, hayi. Uma ncane kunocingo, cha cha cha, kunocingo olungenayo la. Oh. Awu induna. Awu hey. Awu. Yebo sawubona nduna. Hayi akufani nokubala amanzi. Indaba ezimnandi impela lezo nduna yami. Indaba ezimnandi impela lezo noted. Ehhe no noted induna yami. Awuyaqeda lo. Hey lalela. Lo mcimbi sibe nawo bemncane impela kodwa sekuyisikhathi sokuthi ngibaleke la. Hawu. Sekuqeda ngena ucingo nje la indoni iyangidinga emasosheni. Awu kanjani manje gatsheni? Mana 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 mfowethu. Hawu, angeke ukwazi ukungena emsebenzini nebhodlela. Lalela asibona phela abangani uyazwa? Ungakukhohlwa lokho. Hawu kusukela nini manje? Into yokuphuza neli. Hawu. Ey kulungile gatsheni. Ngcothi ngiminyile. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Hawu khuzwayo. Vele Esiko buyakuhlula samile. Cha ngiyamnyanya. Yakuhlula nje utshwala wena. Khona le mkhukhwini. Sawubona Somile. Samo, samo mfana wami. Bana nkosi yami. Emkhukhwini. Mkhukhu wami mfana wami. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Awubeke. Ematshotshombeni. Hawu emikhukhwini. Bana emikhukhwini nkosi yami. Ematshotshombeni. Hayi ngeke usazi uyarobha ngeke. Hayi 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 bashana bami. Umsindo ongaka ekuseni kangaka. Uyazi ngaze ningivusele nomakhelwane. Niyaphila kodwa bashana bami. Yebo, siyaphila. Webashana bami. Akumele ngabe nisesikoleni kodwa nina. Hayi khululeka malume. Namhlanje nje asingeni. Hayi ngoba yini? Oh, malume namhlanje asibhali. Oh hayi hayi kulungile. Ngisafuna ukuphuthuma ngala eclinic ngiyolanda amaphilisi. Babuye bangicheck la enqeni ukuthi isimo sami sihamba kanjani. Ngizobe senginibona ntambama. Hawu malume usuyahamba njalo. Yeah, indaba. No ukuthi wena malume asikaze nje sizwe kukhala amanzi ngaleyo. Ugezile nje kodwa. Laya la wesihle. Uzongisiza uphume endabeni zami wena. Siyezwana? Hayi ngiyakuzwa malume. Nginombuzo wokugcina nje la. I hope lo mbuzo wakho ngeke uzongipetula umoya. Hayi khululeka malume. Bengifuna ukubuza ukuthi ushintsha nini nje wena malume ngoba uhlezi ugqoke impahla ezizodwa. Sihle hayi bo. No Thando kodwa ukuyinake lento lokuthi umalume asikaze simbone eswenkile nje. Kodwa uqinisile ngempela malume sihle. Malume azoqinisile usihle. Yabona nina seniyadelela nina. Seniyadelela nina. Yazi fanele nginishaye. Ngifuna nosindela kona lokhu ukuthi ngihamba ngenduku. Hayi bo. Myekeni malume. Mhlawumbe umalume uthwele ngalezi impahla. Wena ke nje ogcina ke nje ungakhuluma. Ngiyakubona ngathi usunethezeke kakhulu. Okokuqala ucushisiwe la. Wena ke nje ngeke ize ngikushaye. Into engingayenza nje vele ngivele ngibize ubaba wakho. Hawu, malume besidlala. Nami bengidlala. Futhi othi ngihamba. Suka. Ungasitshiwo, ungakuphathi kabi lento eshiwo malume Mandla. Hayi kodwa mina uhlekisile uthi uvele uyaphahluka nje angikwazanga nokuyibamba. Hayi wena Jiwe wena. Gladys ntombazane Makhi, sengibongile. hawu ubongani manje sengenzeni? Sengibongile ngiqonda ukuthi isikhathi indawo seyiphelele ntombazane. Hayibo Makhi. Usho njalo kumina. Usuyangixosha njalo my friendship. Gladys angikuxoshi kanti wena yini? Awusaphindi ngani kwakho? Uxoshiwe yini kanti endlini yakho? Wawuxoshiwe kwakho? Mina abangixoshanga, abangixoshanga kwami. Yazi ngangifuna nje ukuthi ngishaye umoya kancane. Usho kahle. Usho kahle ntombazane nami ngidinga ispace. Angisakwazi ukujola, angisakwazi ukujola. Uwena nje ungixinile kwami. Hey Makhi, awusakwazi ukujola usuvukile yini? Kuhlangene nawe lokho. Kuhlangene nje nawe lokho Gladys. Ngicela ungihambele. Phela ngakuzwa. Hawu, ngakuzwa ukhuluma nefoni ngabona ukuthi uyabona la kuyatholwa. Unesicefe Gladys. Yabona yabo lento engishoyo. Yabo lento engingayifuni. Ngicela ungihambele kwami. Please. Hawu Makhi kanti uqinisile yini? Hamba Gladys. Hamba Gladys. Hamba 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 hamba. Hawu Makhi sengaze ngenze nje. Ngizokwenza njani mina? Ngibesane ngiyozehlisa kugatsheni. Hey yazi mama bengibuka ukuthi masihola kule weekend yini singashayi nje noma i-vacation mhlampe road trip nyana. Ngempela Mseleku. Ngempela mama. Awusho ubucabanga ukuthi siyephi? Not kude kakhulu mhlampe nje somewhere in the south. Uyazi ukuthi mina ngicabangani? Siye Paris. Hey yabona mama. Awufuna Sanibona baphathi. Awu maka hayi. Makaye ukwenze njani ngoba ngigcinwe i-security namhlanje wavele wavuka nje washaya yonke SANDF wayisosha straight. Hawu kanti bengizele lokho ke kodwa soqala ngokunye. Soqala ngokunye ukuthi phela vele ufuna ungixosha ngithi. Makaye yazi ukuthi ezinye izinto zibuye zibe misconception, misunderstanding. Akekho umuntu obefuna ukukuxosha. Mina ngokwazi kwami nje sihleli kahle nawe la mfo kaMagaye. Angithi mamsolo. Awuqinisile uMseleku Magaye. Kanti asikho ke isidingo sokuthi nize niqamba amanga. Vele bese ngibuyele emumva ke emasosheni manje. Oh, oh yes. Oh kuyakujabulisa futhi. No, yazi wena Magaye usekwasheshwa ngene emadevini. Bengifuna ukuthi mina yes sikwazi kwabuhlungu ukuzivelela. Hayi ayikho inkinga. Sengiyayibona, bengayiboni, sengiyayibona. Manje awusho ke Magaye uzohamba unomphela ngithi. Yes, yeah, sengihamba unomphela. Angithi manje bengifike mina la ngizophumula. Angikuthandi ukuhlala ndawonye ingakho ngeza la. Ingakho sikhonumile ngikubambe kodwa mase ngibuyele emuva for good. Hawu. Yazi mfoka Magaye kuye kuthi umuntu akabongwe saphila kodwa nje mina ngifuna ukwenzela iqiniso sibonge ngecontribution yakho yengozi association. Yazi ukuthi kule nkampani ushiye wonke umuntu efithi. Hayi ke wena ngoba bengikufuna ke impela kodwa ubalekile bangasha abanye hayi wena. Yilokho engikunothisa ukuthi mphathi umuntu engakutholanga kakhulu. Uyawazi kumamsomo. Uyayiphambanisa lento Magaye. Hayi ngoba bengibaleka ngithi mina njengomphathi ngumuntu obusy kakhulu la kwi-paperwork nama email. Ehhe. Asengiyayibona bengayibona. Sesivala nje mamsomo akukho mhlambe obufisa ukusho kuMagaye. Hayi mina Magaye nje ngizothi nje usuyohamba kahle kube mnandanyana kuba nawe. Oh hayi hayi ayikho ke okunye sengikhohliwe. Ukhuzwayo ke nini ngoba mhlambe sengihamba phela ngisambonanga. Aseniyongivalelisela kuyena. Ngibonge kakhulu kanje njengoba sengingena indlela sengizokwazi ukuthi mangikhuluma ngisidendele. Attention. Lapha sengiyokwenza ezinye izinto. Hayi kulungile, kulungile. Ayibonge. Simshaya ngesaluthi nje yokugcina. Nice one. Yebo. Ngiyabonga. Ngiphahleleke kodwa ngiyabonga ukuthi anifuni. Usuyohamba kahle Magaye. Yahamba inja. Angikaze ngibe happy kanje empilweni yami. Hayi bo yazi kukhona. Okay, ngibona ngase kuyajatshulwa. Kuyajatshulwa. Benifuna nifuna ukuthi ngihambe. No, sengiyabona. no, no. No bengicabanga ke ngangiphendula ukuthi ukhuzwayo njengomuntu ebesibambisene kahle kakhulu kanti kwingozi association ngimbonile ukuthi usa strong. Kunezinto engifuna ukumnika zona before ngihambe. I think ngizomlinda kancane. No Magaye ngibona ukuthi lezo zinto mina zishiye hlasimpe noma ixaba noma ikubani uzomnikeza ukuze ungalibaseki ungaze ube late emasosheni. Angimpiwe ukuxaba, angimpiwe ukuxaba, angimpiwe ukuxaba kodwa ngiyaniswa. Ake ngivele ngihambe, ngiyayizwa into enishoyo. Yeah. Thuthi. Ndlela. Uyobonana. Uyobonana. Hayi, kulungile. Hawu. Hey saphumula. Oya. Eish. Sengibikelwa vele enza kahle yafona induna. Oh. Perfume yami nesigubhu la. Gama lami siyalazi igama lami. Siyalazi igama lami. Yona Gladys ufunani la? Hawu, baba wapakisha manje uyaphi? Awuhlangani nokuthi ngiyaphi. Ngibuza ukuthi ufunani la. Bengithi angize ngizozehlisa kuwena. Ngizoxolisa. Yazi lento yami yokuhambe ngilala emzini yabantu, nabo sebekhathele yimina manje bayangixosha ngazi ngenze njani. Uyafuna ukwazi ukuthi wenze njani? Hamba olala ebridgini phansi kwalo. Makukuhlula ukulala phansi kwebridge ugibele phezulu uyiphose. Hawu Gatsheni uyisho kanjani leyo nto kumina? Usungicabangela ukufa pho. Usucatshangela ukufa Gladys awugodwa ungani. Awuhambi ngani uye kini Gladys? He? Noma usaba ukubatshela amasimba ozobe uwenze la? Hawu baba. Qawu baba ini? Ngcono vele ngiyahamba. Engeke ngisawamela lamanyala. Gatsheni ngampela ngampela uyaphi? Gladys awuhlangani nokuthi ngihamba ngiyaphi. Into ohlangana nayo ile ngane le. Yes, ingane yeni indoda le la. Iyona into ohlangana nayo ke leyo. Gatsheni yazi ukuthi indaba yengane into esingeke sayishintsha. Kodwa ubaba mefisa ngingayikhipha mina ingane. Hayi bo. Yewona sikhohlakala. Yewona siboli. Usuyaphinda futhi uyayisho lento yengane. Ngakhuza eqaleni usufuna ukuqamba amanga ebantwini la uthi mina ngakuhlohla ngathi khipha ingane. Gatsheni ileyo nto ecabangela mina. Gladys, sala nayo yonke into ela. Yes? Ngiyakushiya ngikhathele. Qhubeke nempilo yakho nami ngizokwenza njalo. Hayibo Gatsheni kanti sizahlukana yini? Siyahlukana. Cabanga ukuthi kwenzeka kanjani wena. Eh? Angeke ngikunikele uthando. Ngakunika yonke into inhliziyo yami nayo isikhathele wena. Eh? Angibuka ngeplate lamasiko. Ngiyahamba. Hawu Gatsheni. Gatsheni. Gladys. Gladys. Gatsheni. Qoqo. Hawu. Lu, unjani? Eh ngiyawena phila. Hayibo, ngiyaphila wena. Ngiyaphila. Uzofuna usihle? Hayi eh cha, ngizofuna wena. Mina ungifuna nani? Eish, yazi uphendula ngenye indlela. Yazi bengalindele ukuthi uzophendula kanjalo. Yazi angicela uphinde nginokhe futhi mase uphinde uyangivulela yazi. Ayibo, awukahle. Sihle. Hawu. Awuze nami ngane ngicedela la. Awumlu boy. Boys ihamba kanjani boy? Ngisho mfethu yazi ngithi ngiza kuwena mfethu ngibona sengigqoke nokugqoka. Ngiyakubona manje yini ama-jacket boy? Kushisa kanje yini mfethu? U right? Ya mfethu. Lalela boys, yabo njengoba kuzovala wena manje. Qekela bhathelini. Uphetheni boy? Phethe humbly boy. Ha. Boy siyashunqisa boy. Yazi mfethu angifuni abantu bayibone le mpahla le. Ngisawukhuluma noThando fast yazi. Awusheshe boys. Kumele ikhale boy. Wabuya noba. Wabuya noba. Thando mfethu. Ngincese ukuphazamisa mfethu ngicela ukukhuluma nawe phela. Khuluma. Hayi asihambeni sengale ekamereni. Oh, okay. Wabuya G. Ladies first. Okay. Yini ufunani? Cabanga umlo uphethe humbly. Hawu, pho ngenaphi mina lapho? Hawu ukuthi Thando besifuna phela ukuzoyishayela la endlini. Hayibo. Anishayi ngani kubo nozoshayela la ekhaya? Umlo uhlala nabazali uyazi nawe uma nobaba abekho manje bazobuya kusasa. Uma lo mandla uqeda kuhamba uye eclinic so si free mfethu so malone mfethu. Ngeke uzosiqhatha wena Sihle. Thando uyakuthanda mfethu ukutatazela wena mfethu. Hayi awufuni ukuyishaya wena nathi? Hayi, angifuni. Sala kanje Thando, ngike kanje mina ke thina sisakodla ubusha bethu siyoshaya ihappy baba. Ngamele ngisabe. Poison. Boy. Cost clear baba. Boy ayikhale boy. Asigele poison. Hayi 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 hayi. Bo Jonas. Asiwakhohlakala. Hayi. Insizwa kodwa le? Uchaza ukuthini ukuthi insizwa baba? No mama bese ngisho ukuthi i-role yakhe idlala ukuthi nje abe ya insizwa. Hayi ngeke baba uyangisolisa, uyangisolisa baba. Hayi no mama phela angithi vele laba ba actor yini? Angeke uku-act into engekho hayi. Qhuma ngesi. Ubani? Madam. Madam bengafanele asafike kufanele fike kusasa ntambama. Umadam. Ngesi. Sokwenza njani manje? Hambe kuleli kamera. Ufike uye lapha. uhlale khona ngizokutshela mina ukuthi masisi ngithi phuma. Eh, yes madam. Hawu, madam. Hey. Ninjani kodwa Mangezi? Hayi, madam siyaphila. Eh, si-right. Usale kahle kodwa ntombi. Hayi madam sisale kahle, nina uhambe kahle. Ave ngihambile kahle. Eh, hawu. Madam, bengabe fanele ngabe ubuye ngakusasa ntambama. Eyi, eyi wemangisi ungixolele ikhanda lami liyaphithizela. Bengithi ngizokufonela, sengiphuthuma i-meeting yakusasa ekuseni phela manje so I had to come back today sis. Oh. Eh, hayi kanti-ke nawe usungakhululeka ngoba phela umadam usebuyile. Hayi madam ngiyabonga kakhulu. Hayi angiphuthume ngifuna ukuyogeza nje ngiphumule mangesi angikhathele, angikhathele. Awukahleke madam uzobushintshela kuliphi ikamera nje ukuthi uyogeza nje. Oh hayi kulele lami mangesi indaba. Oh hey hey vele leli lakho. Hey ngixolele nami. Hey hayi ke angithathe isikhwama sami ke nami ke sihambe iningi. Hey Hey madam nihambe. Kanti mangesi khona umuntu ahamba naye? Hayi bo madam. Cha, shuthi kube iphutha. Oh, iphutha. Nami ingqondo yami. Hayi bese ngisho uma ngesangangigila yini. Yeah, I was thinking, hayi shuthi uma ngesikhona umuntu ahamba naye kwami. Hayi ngeke madam ngeke ngizikenze kanjalo. Hayi ntombazane, ake uphumule, ngiyophumula nawe uhambe. Hayi kulungile ke madam. Okay sis. Nale ntuthu yabo. Wena Thando awukazi uyizame ihabi? Hayi. Angifuni. Ngiyazwa kuthiwa uyagulisana nje futhi. Hayibo, ayikho leyo nto. Mina baningi abantu engibaziyo abaseke bayizama bayibhemayo. Ayigulisani. Hayi-ke mina ngifuna ukukholwa ngokubona angiyena nje uThomas. Bafethu, anikahleni bafethu ukubhora. Jiyu, woza phela soshaya ihabli. Eh, musukubuka mina Jiyu, mufuna wena hamba. Awu mfethu vele akufundeki, iy'ncwadi zami zayisalela ekhaya, ngine-stress nawe yazi mfethu ubaba uyangishaya. So nje sokhipha i-stress Thando. Woza Jiyu. Madoda, hawu kodwa bamfeka. Awuxola imfeka. Yabona akasafuni kodwa ukukhipha i-album lo. Akasafuni ukukhipha kahle ingoma ezintsha uxola imfeka manje. Uzongibona. Hey, hey, hey. Hawu, madoda, madoda, nabo siphazamisa sibuka izinto ezibalulekile. Yini Ungena, ungena ey'ntweni zami zobusha. Lalela ngikutsheleke, ngizwile kuthiwa uyahamba bhuti. Leave this alone. Uyaphapha. Ungiphazamisa ngibuka izinto zami zobutsiswa. Eh, ngibuka umamfeka uzongiphazamisa. Uyabona wena Xaba bese ngiqala ukukukhonza. Ya, bese ngiqala ukukukhonza kona unaso isidinyane, bese ngiqala ukukukhonza naso ke isidino naso. Iyo nto enginotsa. Ayi make. Konke ekuphathele yona. Konke ekuphathele yona. Khona lokuphathana nomngane wami. Yini surprise? Awubhekele. Awubhekele. Uvala amehlo. Uwavalile. Phenduka, phenduka. Ungawavula amehlo kodwa phenduka. Phenduka. Yabo, joyela ngabona. Bulele mina ngengezi. Basket man. Bulele. Ah, ngane yonokele. And then Hayibo. I-andayengwe. Wow, wow, wow. Hayi ngiyaqala ngisho ukubona ukuthi i-andayengwe emhlabeni. UMangesi. What has she been up to? Oh, ma. Amangesi. Hayi. Hey, yabona lento yokulinda la uDlamini ngathi udlala ngami. Hayi. Kodwa inkabi yami leyo magaya. Hey. Sithandeni. One, attention, one. Yabona ke manje wingozi ngempela ngiyayithanda lento ngiyayithanda. Mlingani wami. Ubangwa yini la? Hayi hayi uDlamini kungibizile. Ubonile ukuthi angiqhamuke. Sekekhona. Sekekhona. Hayi nami kade kungithinta nje engcingweni. Hey. Hayi. Lokho agcina ku-right. khona phele ko camp. Usayingozi namanje. Hayi ngisayingozi ngangisashintsha. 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 Hayi kungcono. Hey nami bengisabambezelekile lapha ematshotshombeni. Noma umkami engibhedela nje wona bekuhamba kanjani sisi? Hayi ke mina ngivele nganqena ukuhlala. Sathi masibuya ngabona ukuthi angimfuni umuntu oyisiyathatha futhi oyisinongonongwana. Angikwazi ukuhlala ngajoyina enye inkampani yama security. Ngafika babamba ke gym kwayinqaba. Yiphi leyo nkampani yini igama layo? Hayi uhlolokhozi. Security. Mana kunomlingani wami ekuthiwa ukhuzwa osebenza khona lapho. Uyamazi ukhuzwa intshebe. Oh, yabona ke ke kukhuzwayo. Usefana nomuntu obomfowethu. Uyena umuntu ebesibamba kahle lento ye-gym ngoba imisidangeni ithi one attention ufithi kakhulu. Maka usuthe ufika nje Ngimkhonzile. ema-security uwajimisa abantu manje. Ngingozi phela mina ngingakubulela ngithi. Ngithi by mina. Hayi ngeke usashintsha ngiyabona. Nayi nebhasi la ifika. Hayi hayi. Ashona khona, ashona khona. Buka usayishayi lento njani? Awuzazi izinto. Stand it. One attention. One left right left left right. Wow, awusazazi izinto. Awusazazi izinto. Hey! Kwenzakalani lana? Imihlola. Hayi bo, wesihle nenzani lana ngempela? Thando, kwenzakalani lana? Mina ma bengiyifunda nje ubona nje. Wesihle, ngokuthi sihambe nje sekuyi vacation, nina nasala nibhema ama drugs la endlini. Baba akuwona ama-drugs lawa, ihabli le. Hey, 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 ihabhu yokunuka leyo. Baba shaya la. Baba basihle siyaxolisa. Siyaxolisa. Niyaxolisa. Mama, uyazi bafana kade ngambona bana umgulukudu. Ye wena, ubaba wakho umazi uyazi ukuthi wena ubhema ama drugs la endlini. Hayi akakakazi. Kuzomele ngimtshele uma kwakho Akazi, umazi. baba. Yazini, ngiyafuthi yazini. Gugulethu. Nawe uyabhema lana nabafana. Cha bengabhemi mina. Ubungabhemi awukahle. Intombazane enjani le ezophuma nabafana ama drugs? Yazini, futhi ekhanda hambani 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 hambani. Turn out. Out out thatha nje niphethe le nambe la. Hamba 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 hamba. Out out. Wena Thando. Sihle ekamereni. Hos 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 hos. Ayigubha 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 ayigubha. My God. Hayibo. Ayigubha sambe mama. Nayi imhlola bo. Alintshele kahle. Obheka lo uzuvaleka amehlo nje ama drugs lawo. Santoni nifumana lento uthi nibheme nina masingekho thina la. Ube usihle wena. uNkulunkulu athini ngalezi zenzo zenu? Wena sihle usufuna sikuthembe simthembe kanjani? Ngoba manje nesenihamba nina manje mase nibhema ama drugs la, eh? Uphi umalume wenu yena? Uye eclinic uthe usayocheck isimo. Nabona ukuthi enzani ibhaduke, eh? Nenze iphathi kumnandi akekho ugogo. Umlu ofike nayo ma. Umlu, umlu wakhe umngane wakho. Oh kahle. Ubani ntombazane ede sifika lapha imongolo ama drugs. Uyibonile mama isibamba kanjani ipipe lapha? Udoti wengane loyana. Cha baba ukuthi nimthole kabi uG umuntu oright akayona lento engicabanga ukuthi Umuntu hey yazini. Yabo sike siphinde siyibone lengane la yeso. Soxabana ngizothi ngithini nalomngane wakho lo yeso. Sike sibabone bephinde befika la endlini yeso. Soxabana. Aha, hambani la futhi la. Ngicasula la. Ngizomosha i-vacation yethu. Hey. Jiyuna, Jiyuna. Yini Thando ufunani? Indaba uhamba. Futhi ufuna ngenze njani? Ngizwe zonke izinto ade eshiwo abazali bakho laphana bengibiza ngomgulukudu wentombazane. Ufuna ngihlaleleni la ngingafunwa khona? Manje ufuna ukubuyela kubaba wakho lokushayayo. Futhi ungcono ubaba uzongishaya kuzodlula kunokuthi ngiloko ngibhizi ngithiwa abazali bakho. Thando ngiyabonga Yesu ngokuthi futhi unginakekelile sonke lesi sikhathi kodwa kumele ngihambe. Jiyu. Jiyu. Sawubona baba. Gugulethu nganyama. Ayikho into edlula ikhaya. Ngizwa. Ungalihamba izwe lonke lelo uhlekuza uhlekuza ubondinga sebenzi kodwa ayikho into edlula ikhaya nganyama ngizwa kahle. Ya nganyama awungene la ngaphakathi. Khuleka ngena. Ngithe ngena ngaphakathi endlini ngizokufica. Ngavele ngicasula lengane. Yabo nebafana bafana idliwe la. Iyahluleka kubashaya. Mina ngizomshaya ke lo mntwana. Vele usupport icase uthi ngishayele lokho. Dlala Simindlozi, dlala. Hey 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 qhezu. Sandra sami. Hello my baby. Oh Sandra sami. Hey ungangithi. Yini manje? Iqhezu, iqhezu. Kodwa yazini. Asingena angaze masibone.